Bayede Nkosi. Uthi uJesu, as much as that bread is sore, kodwa singakhomba amathuna alaba abadla leso simo. Usho uJesu uthi obaba benu badla lesinkwa, sebefakazile ngaso, kodwa kunamathuna laba labakhona. Wena owehlisa imana, abantwana bakho badla basutha, wakhipha amanzi edwaleni baphuza. Kuthiwa uma amazulu ake athumela isinkwa sesikhashana, sesinesample, but uma singathuma lesi sona sesiyoba lona inguna phakathi. Sathunyelwa, kwathunyelwa isinto esikhulumayo, kade kufika isinto esithulile. Kwathunyelwa isinto esihambayo, kade kufika isinto esiqatha ngaphansi sixoshwa abantu. Kwathunyelwa isinto esinguna phakade, sathi masifika samemezela, "I am a bread that came from above." Odla lesi simo kasayokudla. Wadala izulu ngezwi lakho, wadala umhlaba ngezwi lakho. Ubani onjengawe wena owaqoqa amanzi, wawaqoqa ngezwi lakho, wawabiza ngokuthi ulwandle. Wena wadala ilanga, wadala inyanga, ubani onjengawe? Ngoba nangabe ukhona umphongolo ebandleni, kusho ukuthi ibandla liphephile. Aliphephiswa izoni zambulo, liphephiswa ukuthi umphongolo ukhona. Aliphephiswa yona intshumayelo enamandla, kodwa liphephiswa ukuthi umphongolo ukhona. Aliphephiswa khona ukuthi liningi ngokwenamba, kodwa liphephiswa ukuthi kuphefumula umphongolo lalikhona. Theology of salvation, the revelation of God, the triune God, the existence of God, the Holy Spirit, the Holy Communion, baptism and everything sesichazwa lapha, ukuthi ungahlale esheshe uthi ngoba isonto lakini, bese ucathi uJesu awumdingi. Namhlanje ngizokukhuza. Ngathi kusamangele, wavele kwavuka ingoma, haleluya. Wavele ngezwa ngihlabela, ngathi ngayibamba phaqulu izulu madumo. Ngathi ngayibamba, ngezwa ngihlabela. Ayibonge inkosi uNkulunkulu ka-Israyeli. Ubani onjengawe ubaba engalinganiswa nawe? Lithi izwi lakho uJehoshafati ehlaselwa yimpi wabeka abadumisayo ngaphambili, bahlabelela bathi, bongani uJehova, uphakeme umusa wakhe umi phakade. Ubani onjengawe ubani ongalinganiswa nawe? Phakamani iminyango nani masanga sekusele, besiyangena inkosi yenkazimulo. Phakamani iminyango nani masanga sekusele, besiyangena inkosi yenkazimulo. Ikubani inkosi yenkazimulo? InguJehova Sebawoti, ubuzikhonele, the self-existent God, the Ancient of Days, the Rock of Ages, the Lily of the Valley. Wawukhona, ukhona, uzoba khona, awuguquki.